babingelela phansi kwethelevishini umgqozi babukele emakhaya nibingelela na ingwe edle ezinye ingwe babukele emakhaya namhlanje ke sivakashela usisi la uthi ecela simsize siye kumuntu ababe sithengiselene naye indlu umuntu wase wamkhokhela imali enye waphinda reverse kodwa ke babukele nani niyazi anginamaningi angili ngamaningi ake sinikeleni khona ke siyoza ukuthi kwenzakalani kodwa babukele ngicela ngakhohlwa ukusubscribe ni like share and comment babukele ningakhohlwa ukulike no subscribe kumahala ha akho mali oyikhokhayo just nje ukulike ukukhombisa ukuthi uyayi appreciate into oyibonile phela dank Musuthi for ini ade ngizama ngizala ngingatholi namhlanje ngicela ubhuti ukuthi bazongisiza mayelana nendlu ngaphela sengikhathele mina ujahala nawe intombi yakho ngafika la yafika yangithuka phela mfethu ngifuna ukukhuluma mayelana nendlu ngifuna imali yami ngifuna imali yami wesibele simemezana ngicela singamemezana ayiphelele wazange unginimali ephelele ayiphelele ngifuna iphelele imali yami nami ngihlala kuyona ngicela imali yami ngicela imali yami leyo nganginika ngayona iyashoda le mali ngifuna 2000 manje iplan yakho iyashoda imali kungenjalo usithi uzophuma la endlini Ngisukhuluma ngenkani. ngicela imali yami webhuti Imali yakho ngicela imali yami vula la singene la vula la singene la Yankoleti. uyangikwaleta ngiyaphithi ngilelungelo lokungena la ngikwami la ngicela imali yami angithi umuzi vele usasegameni usasegameni lami futhi okay uyangijwayela wena uzosho ukuthi senze njani makuwukuthi ufuna ukuthi khipha umnyango singene ngisho noma ningenzani vele indlu kuseseyami cela imali yami nje phuma nje la ninganginika imali yami phuma ngizokubuyisela imali yakho phuma awume mfethu vula la ngicela uphume sifuna ungena phela amaphoyisa ezokwenzani azokwenzana amaphoyisa into yazi wazi ukuthi amaphoyisa kodwa ngikhokhi imali zabantu imali yami lethi imali yami Mnyanjalo sovula lo mnyango sofuthi bawuvula. Yebo. Mina ngifuna kusho wena ukuthi senze njani. Noma ngingawuvula futhi. Vele indlu kuseseyami. Ngizongena la. Okay, so uyangijwayela. Ubhodoza. Noma ngingawubhodoza nje. Okay. Anginankinga. Ngifuna imali yami. Ngifuna nje imali yami. Noma nginika nje imali yami. Kwangekho toilet, kukhona indlu. Itoilet alisho lutho vele itoilet bezofika noma ngingene. Vula la. Uyangijwayela. Into yazi uhamba uyothengela amantombazana utshwala la ngikhokhela imali yami. Ngijwayela kabi. Ukhokhela kangaka. Funa imali yami. Leto wayenza ngitransferela imali qeda wayi reverse uyangijwayela wena. Hey, imali nginika yonke imali. Vula la. Imali yami. Ngena sethi. Uyangijwayela amaparent Asali la mfethu kahle sizothi iququma sesiyaphuma siyahamba okay inkinga ukuthi masingena la wena ubhizi uyasibala Entweni esengizenzile kuleli gceke imaphela ngicela wakufica lokho ngicela ukuthi njengoba singenile nje ngiqale ngiyichaza yabo mina ngiyingwenya edlezini hamba ngaphansi kohlelo umgwazela hamba nananga usisi osibhalela hayi bafethu manje imaphela mfethu ngeke size siphume phela la lalela mfethu ngeke size siphume into engifuna ngifuna imali yami malini ingaba manje sengikhiphile kwenza yiphi imali ufile kule ngifuna lesele phela ngifuna lesele yewe mfana
ngenzodlala wena eThekwini ngiyadlala amaqondo ngifuna imali yami Ikhona i-leave kanjalo uzophuma la endlini vele ukhona umuntu ofuna ukuthenga le ndlu zokubuyisela imali yakho mina uphume la endlini inkinga yakho Mana kokugona kuyafana ukuthi sengikhokhile. imaphela wena ukhala ngokuthi ukhona into eyenzile ukhala ukuthi ukhona into eyenzile ukhala ukuthi ukhona into eyenzile zokushaya mina ungangijwayeli kabi hawu ima wesisi ngijwayela kabi Engazali ufuna imali yami hayi amaphoyisana angena phambi No, phela ngamningi imali yakhe. yiphi imali wanginikeza eshoda iphi le shodayo kuphi 2000 washodayo lo wawukhipha walento wanginika wona kade ngigijima la ngizolanda imali yami Ngiyabona ukuthi webhuti imake wangifakela malini wena phela wanginika malini mano Ngapha ngiyezwe. wo imani ngicela ukuthi siqale iqaleni indaba ukuze sizoyi understand ngeke niqhamuke senikwafu No, safuna ukwenza ima baba Hayi. ima phela ngicela uqale sisi ngicela uqale uchaze njengoba sila size ngani before size sitedele umfethu naye si understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngeke sivesane nje siqhamuke sesikwavumelwana kanti ninkulu Hayi, ngafuna understand lo. Imali yakhe sengiqedile. Angithi uthengichazi thula linda chaza Iphi imali sengiqedile. linda chaza phela into ihamba kanje ibhuti wami lo bhuti lo ngamdayisela lendlu ngo-13,000 mangimdayisela ngo-13,000 wanginikeza u-10,000 manginikeza u-10,000 wathi le enye uzonginika makuphela inyanga njalo makuphela inyanga shuthi imalini shuthi wakunika u10 wanginika u10 yebo wase kwasala u3 okay ngabuya ke emva ko10 maye nginika emva kokuthi anginika u10 mase ngibuye wathi okay imali uzongifakela ebank uyifakile imali engange-1000 ngicela ungilinde ngikhulume akithi le wayi-reverse Angifonelanga ukuthi imali ingenile. okay ngicela ungilinde linda ngikhuluma nawe qhubeka sisi ulifakile i-1000 mayilifaka i-1000 waphinde okay wangifonela wathi imali uyifakile waphinde futhi leyo mali mase ngiyoyibheka mina ngafika ukuthi imali i-reverse futhi uphinde wayi-reverse ayifikanga kumina ulifakile i1000 yebo kwase kwasala u2000 kwasala u2000 u2000 lo awufakile wawureverse yebo wabuya wawureverse futhi Hayi, imali izoyikhipha imali. ngamfonela ngamtshela ngathi imali angiyitholi wathi yena okay uzobuya buyele kumina ngahamba ngaye emaphoyiseni enkantolo wafika kwathi akanginezi imali yami ngathi mina angisayifuni anginezi ngamanqozi nje sengiyifuna iphele ngoba vele isincane wathi okay sabhala istatement phansi lokho ngifika lana ngiyamfonela amafoni akabambi suka lapho wangiblocka ku WhatsApp wangiblocka kuma calls ngafika la ngafika intombi yakhe yangithuka la bephuza la bedakiwe engekho la ngabe bemfihlile noma bekhona ngoba vele bayangazi ngijwayele ukufika la afika ngeyisasho ngendlela athanda ngayo ngihambe nabangani bakhe ngifuna imali yami imake phela ngiyamuzwa usisi uthini lezi story asichazayo yange weyimake wo so iqala kahle ungajahi wamnika u10000 ngamnika u10,000. Hayi, u10,000 11,000. 11 ngamnika. okay angithi siqala kahle waqala wamnika u10 No. mangilale phela angithi uthi yena waqala wamnika u10 wase waphinde futhi wamfakela i1000 wase waphinde wafaka Imali nginamali yakho. imake sisi Angikoleti. Ngiyabona. kahle ubhuti imali akukoleta yona imalini imali angikweleta yona u2000 lo akawufaka wabuye wawureverse imali sicela ningiclearishele kahle ukuthi kahle wafaka u10 yebo waphinde futhi wafaka i1000 yebo waphinde futhi wafaka 2000 lo 2000 aphinde wawureverse wabuyisela ngakuyena shuthu ubhuti kahle imali akukoleta yona wena imali 2000 Hayi sisa ngiyazi lo mali yakho. iyasho nje iproof ukuthi imali ireverselwe ngakuwena futhi shuthi mina ngisidomi kahle shuthi mina ngisidomi wena uyibona awuyazi wena leyo Ipha ngiyazi lo nto. yebo mfana ngiyoginqa mina ngiyoginqa ngifuna imali yami Umuzi wami lo. ngifuna imali umbuzi kabani emfethu uyajabula akabi nayo right ukuthi kubo wakho lo muzi Cha, safuna phela ngibusa into zami. imake Angithi uthi wena umuzi wakho umuzi wami. ungalisho lento uthi umuzi wakho Umuzi wami. kahle kanjani Umuzi wami. kanjani amaplangwe lo muzi wamaplangwe lo No,
yena uyavuma ukuthi wangidayisela kanjani uyavuma kanti indawo esomningi ukuthi ngaqala ngamnezi 10,000 lalela la pho yini ubuyibaleka wena mangifika la ubaleka indlu mungakayiqedi indlu mungakayiqedi suke ngingakabi nje mangayiqedi kanjani sisale kuyena phela ayikho leyo mina kuzabe ngiyamnika ubaleka into engicika buto uyaphika awukaqedi akusiwo wakho mfethu owami ngoba sengiqedi ayikho uqeda manje ubaleka yini ayibaleka mangifika la mina engayivumile indaba ukuthi mina nginikele imali okay amadothi mfethu ngicela ungichazele mina isitori sakho ukuthi imali wayikhokha kanjani uyangicika lo bhuti wezwa ahambe ufunile ukuzaniphe statement ebona ukuthi imali ayingenanga imali yini oyibalekayo mangifika la itatela lendlu nayo unayo yini itatela lendlu unalo yini indlu unalo yini itatela lendlu uye lo ngoba branga manje usingani mina uzothatha yini angizingani shuthi wena ngakabi nje yakho le kahle kahle webhuti ngifuna imali yami ngifuna imali yami ngifuna imali yami ngifuna imali yami akaphume phela akabe yakhe indlu no uyangijwayela phuma la akambo la bomthetho ukuthi kanjani amnandi bomthetho ngesikhathi ngikunika le ndlu wakhona bomthetho angithi imali saxoxa sobabili mobulu wesithathu ngaze ubungibaleka bengifuna usizo mina obhuti ngibacele ngoba ngifuna usizo ngibona ukuthi uyangibhalekela yini ungigijimela ungihambela ngayo kanti ungibalekela ngifika la ububalekani okay imali uthi ungikhokhelile ubalekani mangifika la intombi yakho ingithukelani ubalekelani ubalekelani mfethu awumeke imali Cela uchaze sakho story phela. Okay, imali. Ngifuna imali yami. Chaza story phela ukuthi wena wayikhokha kanjani imali kaSisi. Imali yakhe sasikhokhelana ngebhank. Ngebhank njalo imali ngiyayifaka imali. Utshela usile. Manje noma sethweni imali ayithi ngithi njengoba ahambe ebhank ngaphela ngaphakathi makuthi unenkinga mniki. Njengoba ngizala ubona ngathi angiya ngebhank. Musuku ngiyathi isilimo, musuwenza ngathi usile, musuwenza ngathi usile. Ngifuna imali yami. Imali into ezozenze nje ibe lula ukuze sibalekele inkinga. Sicela hayi ayikho nje. Yima phela. Sicela usivulele i-app yakho. Ngeke ngikwazi ukuyivula. Ngobani uhlulwa yini? Uma kusasa ke ingasekho nina njengoba nibiza nina angazi ukuthi mina uthi nina. Cha la iphela namhlanje. Siphela namhlanje. Wesisi. Ngasho ngathi uzothola. Kanjani? Sisi sicela usiboleke wena ifoni yakho. Ukuze sizoyenza le nto ukuthi ifoni yami ngiyishiye endlini. Okay. Sokwenza kanjani ke? Okay. Bafo. So kuvalela la. Cha, akahambe. Akahambe. Cha ngeke ukhona. Ngiyabize ngibuye ke bhutona wena ufuna ukuvula ifoni yakho uveze i-app yakho. Mfethu angithi wena ufuna ukuthi uvule i-app yakho aveze ifoni yakho. Ngicela ukuthi mina ngizohamba noSisi sihambe nisendlini. Afika thatha ifoni yakhe sibuye naye noma futhi singadlula khona ebhenki sikhiphe i-proof of payment statement mase sibuya nayo hayi lalela mfethu ungathi hayi la indlela sokuvalela nobhuti lo awu yini oyivumayo ngoba vele yonke into uyivuma uvumani mfethu thina asilibele sidonsisa mfethu sicela sibone ukhi yemfethu musu phile lalela baba musu usile yophela namhlanje ngathi ngasizohlangana yayifuna leyo mali awumfethu ney'ngane lalela baba asilwe nawe yes understand lo asilwe nawe phela mbona into esifunayo i-proof sisayolanda izinto mase siyabuya silungisile hayi kuleyo ngisole ngikhona noma uzobaleka ima wesisi somkhipha ukwazi njengoba uphoti sihamba nobafo ubafo uzoba laminyaka kugadi sokhiyela la ibhedla njengoba silifice likhiwe cha phela ngikwazi ukhiya la cha phela ngeke usibaleke lalela ngeke sikushiye iminyaka sikushiya ayithi sikufica ungaphakathi hayi wena ayikho nje into oyivumayo ayikho into oyivumayo ayikho into oyivumayo lalela yini eqhabayo bakuthola ifoni hamba ulala ifoni vuma phela bakukhiyela la indlu ifoni hayi asibuza sambeni uyangijwayela uzosusele la into engekho ngiyathini nizobona uzona nami endlini yami indlu kabani unendlu wena uyithathaphi lesisilimo ubanikani ngifuna ibona lokho mfethu awubhale la uzophuma la
Uyangijwayela wena. Siyabona. Ya, siyabona. Yebo ndoda. Na siyenzile nje. Phela uyisigebengu. Uyakudeserve vele ukuvalelwa. Uyisigebengu. Awuthembakali phela wena. Siyayena. Amkhokhele lo. Ukhokhela yini? Nayi proof. Xa uthi ngislim. Wethu, Yabo. angithi wena uthe kuthina wamnika imali yakho sisi. Ngamniki imali yakho. Okay, sisi, ngicela Nayi. ungiboleke ifoni. Sondela mfowethu, sondela ikahle. Usondela. Ungaze slima lo. Hayi ngiyabo. Now 2000. Yeah. Now 2000. Now 2000 in now. Masithi 2000 reverse. Hayi ngeke bafo ngamniki imali yakhe. Nayi proof uthe proof awisa imali. Azike ezinye izinto lokuzana azenzayo mhlawumbe njengelokuzana. usuba isidumo wena imali mawureversile usuyireversile wena. Hey, imali. Nayi proof yasho ithi. Wemfethu. Uyayazi imali. Sorry. Sothi ngisidumo njengawe mina. Wemfethu. Oqala umshara endlini yami engakhokhela yona. Imali wemfethu. Lalela la. Awungazi Uma ungibuka mina ubona. Hayi bafethu ngani ngihambele endlini. Imali. Uma usibuka thina Endlini yami. wena ubonani mawubuka thina? Yini ngithini bafethu? Cha mina ngiyakubuza. No, lo muntu. Angithi manje uthe wena wamnika yonke imali yakhe. manje- Angithi kuyabonakala ukuthi umgweleto 11,000. Kahle mina futhi kufanele ngikhokhela kaningi. Wemfethu imali kwi-account mayithi. Wemfethu imali kwi-account mayithi. Ngavume njalo nihlala ukhokhela indlela nto ayipheli nini. Wemfethu ngikubuza ukuthi imali mayithi reverse isuke iqonde kuthini. Ngirendo 2000 iplango. Wemfethu lalela la. Wena uyi-answer question yami. No. Ngikubuza ukuthi anginamlento engisho ukuthi ngaze ngikhiphe ngo-260 phela. Mfethu mina yazi ngikubuza umbuzo simple kanjani. Nayi proof yasho ukuthi imali yakho Imali bethi reverse. Nika wena yipi mara. nayi imali yasho ubalekelani phoma ngibangifuna. Yini oyibalekelani? Yini oyibalekelani? Umazi Reverse imali. Yini yona? itayitela la lendlu nayo. Akanalo Awunalo. imali bethi reverse isho ukuthini? Bafo, besisena ngakuyena. Imithi reverse isho ukuthini imali? Ngiyazi phela into ongayazi mina ngazi reverse ngiyazi lutho. Kodwa uyakwazi kuyireversa. Uxa ukuthi abanye yini? Ucela ukufana nawe usiyidomo njengawe. Ngicela ukukuchazelana. Yeah, mfowethu. Uma ufakela umuntu imali, mase uyakwazi ukuthi wena mnikazi wemali uphinde uyireverse imali yakho. Kanjani mfowethu? Kanjani? Kahle efonini. Angikwazi ukuyireverse imali. Kodwa nayi proof yasho nje. Nayi nje i-bank statement iyasho ukuthi ingenile imali, yaphinde futhi ya-reverse imali. Kwi-same account. Khuluma iqiniso, ubanjiwe, ngifuna imali yami. Baba, Mfowethu. ngicela ukuthi ubuyisele usisi 2000. Bafo ngamnikeza u-half wayo yabo. Enye. Pho manje yini? Yini bikuvimba ukuthi ukhulume iqiniso? Yini pho ubusigolozela? Ngiyajwayela lo mfana lo. Imali kufanele Uca ukuthi ngile nqeshe oyiphuzayo. Ngiyokushaya mina ngitshela mfana wami. Mina ngikhulela ngeThekwini, ngikhulela emakhaya. Ngokushaya mina ngiyokudinqa mina. Ungayitshela ukuthi yini abantu abahlezi uphuza nabawo lolu ezindirobhana nabo. Ngokushaya mina. Imali. Yebo. Mina into engikubuza yona, wenziwa yini ukuthi uzenze uyijethe usile? Uyangijwayela. Sefana ukuthi imali ngikukabili bafowethu. Uyikhola kabili kanjani? Kanjani? Wena imali ngayifaka. Kanjani? Ngitshela kufonela ngangifonela. Kanjani? Ngiyifakile. Kanjani? Nakithi nayi proof yasho ukuthi uyireversile imali. Ngingavele ngiyolanda obhuti lama kanti imali ngiyitholile. Ubungifonela kuphi wena? Ubungifonela lapho ngoba ungiblockile. Musungenza isilima wena. Ngakufonela. Unini? Imali ngiyifakile. Nini? Wangifonela wathi imali uyifakile. Wemadlebe. Awukahle usenzele. Mfowethu, Hayi, lo mfana lo. ngiyadlala lo. Kanjani? Thina sithini mina ngibona ngathi wena ngeke senzele. Senzowenza lo musa nje ukuthi Musa wani? Akho musa uzowenza la wena yakho. La kudangwa every weekend. Lalela-ke Imali yami yona ngifuna cabanga ukuyikhokha. into esizoyenza. Sizohamba nawe. vele inyanga siyaphela bafowethu. Lalela sihamba Cha, nawe. ngiyangiphumela. Wena siyakhipha, siyavala kuleli.
Hayi ngiyakwazi. Ngicela aphume phela mase khona imali uzobuya. Anginike uhafayo. Okay, awulethe sibona. Ngifuna imali yami. Ngithethe usile wena kahle kahle. Emfethu. Yabona sisimane ngingala. Lalela la. Mina ngizobe sengikhipela ngani ke mina. Uzwama ngeyinyanga. Sonke ungasijwayeli kabi. Yazi nje, yabona. Asidli sonke isiqatha. Befuneke sifike kuthina sikhulume thina sobabili. Nakho niyakhuluma nje. Ngani? Hayi angazi ke. Kade ungibalekela phela. Mase ningibukisa. Ngokumele usingenze njani? Ngize ngibe ngiyoma bezwe entaba. Kade ungibalekela. Ukuyikhipha naphi? Sigebengu sakudala. Imalini le? Hayi awuyibali wanika mina. Hawu. Anginikeze. Imalini. Imali. Ufuna ukuthi ukunike yonke iphelele. Imali, qala uyibali. Ngiyangithatha imali ibale wena qala. 900. Hayi ibali. Cela ibe la Ngicela ubala imali ubhuti uyibele. Bala imali ibele. Bala imali la usigebengu ngabo. Usigebengu. Imali. Ngathi ifake na something kumanje. Ngithembi kamona isinale ntombi yakho edelelayo. Watatazeli khuleka relax. Nine. Nginike ngo1. Nginike usisi ngo1. Hayi. Phela nginike kanje. Hayi kungani unginika kanje? Yini umnika kanjalo? Thatha imali yakho. Hayi. Wefana awungibalela imali, angithi uyakunika imali yami, bala imali. Uhlulwa yini ukwenza leyo nto? Hayi. Mama senze lo ngifuni. Bala imali. Bala imali. Usayifuna imali yakho? Hawu, hey. Yima 2. Ngiyangijwayela wena. 4. Hlalisa namakhona. 6. 7. 8. 9. Okay, iyashoda. Sakhala. Iyashoda. Hayi iningi lo mali. Iyashoda. Iningi lo mali. Hayi imali engizokufana inyanga yaphela. Ayikho lento asiyenzike ke lonto. Hayi Mfana ngicela imali yami. Yemfethu lalela la asiyenzike lento ukuthi solinda inyanga wena usuyikhomisithe isikele. Kahle kahle uyadelela lo mfana. Wayendlela akhuluma ngayo nje ukuthi uyadelela. Brazo ayikabi. Ngicela ukuthi uphume. Sikwazi ukuthi hayi mana sizama ukuthi siyokhipha enye ngesele lowafayo wesele. Yabo kahle imali lo samkhokhela okwesibili. Sambeni imali yami. Kahle kahle wena ima katata wena vele izinzenzo utsotsi. Na imali. Yisigebengu sakudala. Wabalekala nasemakhaya ilezi. Awungidasela kanjani? Ngangithi ngingwangithi usushintshile. Kanti senomqondo wobugebengu. Mara kunike. Okay. Sekuthini lapha? Sikhilela la kwakho. Kwenza ngakabi kwakho. Njengaza linuke leli tayitele ngani nezimali yami. Funa imali yami. Hayi mara kunike. Imali. Lokukhipha lesele. Sambeni. Hayi ngeke lesele. Sambeni. Oh okay. Ngifuna ukuzobonga la. Ngale show ebengiyicelile ukuthi izongisiza mayelana nobhuti ubengafuna ukukhokha imali yendlu ebengimdayisele. Ngiyabonga kakhulu bafethu, ningisizile nenze kanjalo nakwabanye. Ngiyacela umuntu odayisa indlu enze show ukuthi yonke into mayidayisini kuba nemfufu yayo. Ningadlali igebengu bafethu. eSouth Africa igebengu ziningi. Ngiyabonga. Kanti kumele sizokwenziwa ngakho. Uyathuka phela umuntu angenzela idile Usekupikelele. kodwa phela isizathu ukuthi ngize ngibhalele labafowethu laba ngibiza bona ukuthi manje imoto yami osayina hlezi ngifakele imali ukuthi la imali yase ngizolungisela ukuthi umshaka ethembiza usafika Angitshelanga ukuthi kuyabhokisa imoto yakho. Isusu wafethu ngicela mhlambe ayikho enye indawo esingahlala kuyona mhlambe sithi ukukhulumela kuyona mhlambe ethule engenamse ukuze sizozwana Wena usiyaphazamisela. kanjani Mhlawumbe siyaphazamisela. Siqala nami ngibhizi nawe namafundane ngifica no angiyangithi mfethu Angazi ngalo na. akekho ke ulwa nawe kube silwa nawe ngabe uyakubona Ubani. Iyona into esibhekana nayo. Ethi mangizama ukuchaza
bese ngibomobili. Okay, chaza-ke Bafuna 90. Uzalo wafika wathola ngemikhangiso. Ngithatha umtshelile ukuthi i-7 seats esilver grey. Ungangokuba kodwa imali oyikhuphe kubo. Awuyikhokhanga sami. Ya ngiyakuvumela lapha ngikhokhanga ngisama. Wena wangifuna imali esazivumelene ngayo ngaleso sikhathi. Ngingakukhokheli ezandla zakho. Awufuna imali wathi wena akulethe 1000. Akuniki. Ngaphinda nginika u1.5. Wathi mina ngikutholile khona umuntu ozwana nawe ukhandana. Izwe zami. Mangithi kuyashoda. Ngoba emuva le nto yakho usu-order khona nami lokhu yakhuthwa. Ucawe i-price. Yabo uma uthi mina nemoto yakho iyaqala ukufeza ngezambwana esayithini yami ngiyaqala ukukhanda le moto yakho. Awu abaphathi emoto angikwazi atholakala kanje. Ngangikushilo wasekuqaleni. Yabo but gearbox ngakho i-price sibaba 1.5 4.5 to 5,000. Yabo wasuthini wena zami wathi it's fine uzobona ngani wangiphushela mali 2,000 wangiphushela mali 8,000 wangiphushela mali futhi inyanga eyodwa ngoba uyikhipha yonke leyo mali wayikhipha ngenyanga eyodwa mhlawumbe uzayi next week 8,000 next week 2.5 mhlawumbe nami kuleyo nyanga le ngenza iplan sokuthi sisamba ngehlanganisa amaphela inyanga ngibonke kahle lapha emaspesi waphela akwenzekanga ngale ndlela engakithi ngakuzowenzeka ngayo ngoba ngangichazekile ukuthi kwawona amaphathi esuzu iwona engathula Kuthi nina bomakhenika nje ngikukhulumile amalanguage awuthwa. Yebo manje le story ngichazela sona esinye manje. Inyanga ingaka. Le mali engikunike yona yenze njani? ngake phela before nje siyephambili umfowethu wamnika imali kanjani noma wamnika imali ngenyanga elandelana Ngamnika imali ngelanga elilandelana. Wathi yena khona la zokwe-order imali wamnika imali namhlanje kule nyanga enye wamnika kule enye wamnika kule kunjalo okay futhi kahle umuntu onephutha lapha kwethu nobabili mina ngibona ngumakhenika ngoba yena wathi ufuna imali uyoko-order. Ngamnika imali wayo-order. Wabuya ngi-edela imali wathi angifake noma 1.5. Ngahlanganisa nami ngamnika lo 1.5. Yabo. Akangitshela ukuthi usewutholile noma wathi bese mase ngifuna another 2,000. Ngawuhlanganisa phinde ngamnika wathi hayi khona brawa abasebenzisana nami. Khona uconnection nami. oh wayengakakutsheli ukuthi ugearbox Wangigcina udile nje kuphela. noma okay Angazi noma uthenga cash, new one noma uthenga second hand angazi. Yenzeka ube ukuthi sizo-order khona ema-space. Uma u-order space uyawuthola original, uyayithola i-parity. Like uthole i-copy yawo original. So mase kuyi-copy sekuyi-parity yabona ngizama ukuchaza. Khona ama-second hand mangisuke ngixhuma abafowethu eceleni. Uyayithola into espace ngeke ngilinde 2 months. Ngine-site la enkhandane. Kumele ngiyirentele. Yayibona. Kumele iphume lezi moto njengoba uyibona ziku-empty kanje ngikhanda le yami yabo. Manje inkinga yakho ase ngakubuza mina ngathi ngempela sengikhiphe kakhulu manje umehluka ngokubona. Imoto yami ipakile lapha. Ubona umehluka ufiki la kumina. Ase ngakubuza ukuthi mina siphi isiliphu sokuthi wena ke esiyi-proof like ukuthi wena mhlawumbe ukuthi imali yakhe iyephi Bangafuni nami ngizocala kanje. Bayifika yena washo. Ngeke ngayixaki ngento yami. Washo imoto ethula esayithini yami wajiwa nyamalala. imali phela angithi yena iyachaza imali isiphelele ngakwena Yaba kunjalo siphelele. wena into esishoda ukuthi uyenze yini kahle kahle Oh mina engayisho simanje ideliver siphelele store. La inkoda. So mangokuba babethe 3 weeks kanje. So 3 weeks uphelile. Bekumele mhlawumbe kusasa sikhuluma ukuthi ngiyakho. Ngiyawuthatha ngiyawufaka. wena Sombese uthi umsizwa baba. Yeah, ngizoyiqondisa phela ngiqozwe. maye singasaqondisi seki Shaw Monday senze njani ke Senze Shaw njani? Monday. Ingaka- Phela nabantu laba bahlezi bebhizi. Ngeke nami lokhu ngiyandelana nabasizana ngoba mina mangihamba ngedwa ngiza kuwena sekungiphoqakala ngoba angazi ukuthi mina ngumuntu osoft. Hayi ngithi Ngakho nami sengize ngabiza lafowethu. hayi ngithi bhodi mawukuthi iyadlula la
ugibele nawe ey'cathulweni zakho bokuthi angeke manje zokusamile awugibele nje ey'cathulweni zakho uyibeke kulo mqondo nawe ukuthi ucabange ukuthi uthatha siphi isinqumo ngami yabo awukhuluma ngey'nqumo manje kanti ukhuluma ngomnsizwa manje kanothi uyinsizwa uthathe iy'nqumo manje yabo nje sengicabanga